Ayibakwethu ekukhuleni kwami ngikhule uma engibambe ngamazinyo. Ekhaya isimo singekho sihle. Sihlupheke ekhaya. Cabanga nje sihlupheka nje ubaba ushade nomunye unkosikazi nje ngaphesheya umuzi ubhekene so nalomuzi esihlala kuona. Ubaba siyambona every day engena ngemoto eqiqi ngoplastiki zimjabulela izingane zakhe zakumuzi omusha. Kulomuzi omusha ke kunezingane lo nkosikazi ohlala kulomuzi amfice nezingane zakhona ubaba basebezala ingane eyodwa. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba le ingane uyazigrosela uyazizavunela mase beba nengane eyodwa nje eyisibling yethu. Hibo sixakekile ke nomama lana phela ubaba uvelane nje wabhunkuka ekhaya wasishiya wahamba wayohlala kaMfelokazi wayothandana nomfelokazi bathandana ubuqothu into eshisa bhe uthando olubilayo. Nkosi yami sicecemezeleke lekhaya siphila kanzima Nkosi yami sinjalo sidla uphuthu silisheba nemfino kaQadolo. Uyazi ukuthi ubhatata nginobona amahlamvu abhatata ukuthi ayaba imfino. Thina ekhaya sasibheka noma iliphi ihlamvu elingabulali ukuthi sikwazi ukuthi silale sidlile. Ngoba amaqela impela bese ecwebezela sesiwabhonile sesizavune kwasani nje ewumfinyonyana emaqeleni asendaweni. Lapho ubaba ubhekile nje ubukile uma Nkosi yami uyazama kodwa isimo asihlangani. Ngicela ukuntshela ke kuTexas senjalo ngiqeda umatikuletsheni ngiphase sengifisa phela nami ukuthi ngihambe ngenyuvesi. Mengabe ngihamba ngenyuvesi nami ngiyofuna uNSFAS njengezingane zonke. Ngicela ukuntshela nje kuvelane ukuthi ubaba wami usebenza kamasipala angeke ngize ngikwazi ukuthola uNSFAS usesikhundleni esihle kabi uhola kahle kabi futhi ubaba wami bekakhona phela esitifiketini sami because uma nobaba beshade njengomshado osemthethweni. Lapho uma noma ngathiwa uyobhalisa isondlo uvelane nje axoshwe angazi noma ubaba bekabribe noma ubaba bekanzani. Kodwa nje besingakwazi bekuthule kuthe enkuntu singakwazi ukuthola lutho from ubaba. Ake ibe buhlungu inhliziyo yami ukuthi hayibo madoda ngizokwenza njani? Ngiyafuna ukuya euniversity athi uma lalela mntanami ungawari as long as ngisaphefumula ngizokwenza ngako konke okusemandleni ukuthi uye euniversity. Ngicela ukukutshela ukuthi uma weyishaya ngekhanda esebenza ngalana uyamazi umuntu osebenza 24/7 alale 2 hours kuphela esebenzela nje ukuthi nedi akwazi ukuthi angikhokhele izifundo zami zase university. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka uma kwangahambanga kahle imali ye-registration ingahlangani. Ngiyakhumbula ukuthi ubaba yathi iphuma imoto yakhe kuloya muzi loya kaMfelokazi ngavelane ngaguqa ngamadolo phambi kwemoto. Ngakhala baba ngeke ngigcwalisele baba. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba wasushona ngala ngashona ngala. Wavelana ubaba waphuma emotweni wangikhomba kanje yathi uyabona ntombazane ndini umine ngakuletha lemhlabeni ngingakuthatha futhi lemhlabeni. Ngigudlukele wangibamba ubaba wangikhwacaza lapha eceleni wahamba. Inhliziyo yami yabhlungu ukuthi umuntu waze wahlupheka umuntu enobaba ubaba ephila. Hawu kwathi ubaba mangabe enza loso senza kwaqhamuka enye imoto ebone yonke lento le eyenziwe ubaba. Yehlika le ndoda. Hawu mangabe yehla le ndoda emotweni. Hayibo uPastor uGwamanda wasendaweni ehlika uGwamanda azongibuza angithuntuthe Nkosi yami sengiyakhala ke manje sengiyakhala nasemadolweni sengihuzukile inyembezi ziyagxiza. Hayi ubaba Gwamande angibuza ukuthi kwenze njani ngimchazele sonke istory athi ubaba akafuna ukunginikeza imali ye-registration umana usephathwa amathambo akasakwazi ukuthi akwazi ukuhlanganisa kahle imali ye-registration angazi ifundo ngizoyikhokhela malini sengenza unyaka wesithathu manje isimo asihlangani sengishoda ngo2 years kulo 4 years ukuthi ngiqede ngalikhininda lonke iphepha lempilo yami ngikhala kubaba uGwamanda. Ngase ngilichaze lonke udaba ukuthi ngino 200 rand ngishoda ngo800 rand usihlangana itawulo lokuregister no100 rand okugibela ukudla ngobona phambili ukuthi ngicaphuna obhontshise ekhaya nerice nempuphu ngobona phambili ukuthi ngenza njani.
Ubaba Gwamanda angibuza ukuthi i-registration ivalwa nini. Ngimtshela ukuthi i-registration ivala kusasa. Athi yazi ukuthini mntanami, ikhona imali engiyiphethe la u-1200. Kodwa yazi ukuthini ngizokuhambisa esikoleni, ngizohamba nawe ngifike ngibike ekhaya kini ukuthi hayi ngiyakuhambisa esikoleni ngoba isikhathi asisekho. Ngizame imali yokuthi ngicele ibandla lingixhase ngemali ethize sikwazi ukuthi sikhokhele zonke izifundo zakho kulonyaka kanye nonyaka olandelayo. Hayibo, kwathi angilahle phansi ngamadolo kubaba Gwamanda ngibonge. Kodwa manje sengizoyilahla kanjani phansi amadolo ayavutha bhe ubaba kade engigadlaza la phansi. Athi ubaba Gwamanda hayi mntana mkhululeka ngenza umsebenzi wenkosi. Ubaba Gwamanda ke athi angene emotweni. Ngingeneke emotweni because ubaba Gwamanda umuntu owaziwa isonto lakhe liyaziwa lapha endaweni ngiyamthemba. Angingene emotweni ke nobaba Gwamanda ngempela ubaba Gwamanda imoto ayishaye ayise ekhaya. Afike ekhaya isimo simbi umanje amathambo ambambile ayaqaqamba amathambo. Uma ajabule abonge anconcoze. Hayi ngempela ke ngihambe nobaba Gwamanda afike ngempela ubaba Gwamanda angikhokhele enyuvesi maseke uyabuya ubuyisa umbiko ekhaya ukuthi hayi ungishiye enyuvesi kanjani wenza zonke imfanelo wenza zonke izinto zakhona. Hayi uma abonga anconcoze Nkosi yami abonga uma anconcoze. Ngesonto ezizayo ke umama ahambe aye enkonzweni obaba Gwamanda ahamba yobonga abonge nje anconcoza ayisonto loshaya izandla libonge nobaba Gwamanda into ayenzile ukuthi arescueishe umndeni wethu. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ngaqeda ke mina esikoleni uyayibona understand lento ngaqeda futhi ngathola umsebenzi kumasipala wangasekhaya la ekusebenza khona ubaba kodwa besikuma departments angafani. Ubaba engenayo ipower yokuthi mhlawumbe angenza something kule department engikuyona because mina bengifundile kubaba beyangafundanga njengami. Angikuthole kumsebenzi ngiqala ukusebenza mengiqala nje ukusebenza ngibuyele esontweni lobaba Gwamanda ngisho ngithi mina isonto ngizoliseva ngempilo yami lonke la ngenzela umehluko la ngilethela injabulo empilweni yami. Impilo yami izoshintsha kanti nempilo yamama nama siblings ami amancane enginami izoshintsha impilo ekhaya. Ake sengiyasebenza ke isimo sesisihle isimo sesingcono ekhaya. Sengikhonza khona vele esontweni la lika baba Gwamanda wasendaweni sengikhonza kulona vele. Ayi mangabe ngikhonze enkonzweni hayi kube khona umbiko ubaba Gwamanda namanye ama church elders angibizela wona acele ngifike ngomunye umgqibelo bayafisa ukuthi bakhulume nami. Angempela ngifike nami ngiyithobe nabo baba bafisa ukuthi bakhulume nami. Ayibaxoxeke nami bangitshela ukuthi kuno brother la enkonzweni he's a junior pastor ucela umshado ucela ukuthi mina sishade ucela isandla somshado. Hayibo into engizoyithini ke lena sekunenceku ecela ukushada nami. Icela ukushada nami okay uyinceku kodwa uyasebenza you understand ucela ukushada nami lo bhuti uyambona uphila kahle unomuzo omuhle unezimoto ezinhle uyinsizwa nje encane esakhula kodwa uyayibona ukuthi ine future enhle ifuture ebright. Ayike lo bhuti mangabe efuna umshado kumina ubaba Gwamanda angitshele athi mntanami umshado uyisibusiso esivele enkosini akusibona bonke abazothola umshado hamba ngani yami uyothandaza uthandaze uNkulunkulu uzokubonisa indlela nenhliziyo yakhe izokutshela ukuthi ingaze lo bhuti lo uyena yini is he the one na. Ake bakwethu hey lo bhuti sigaqagaqa sento ngiyanitshela yabona igiant lento uyawubona umuzi ahlala kona uclean uthe thaqa awunaso ngisho nesicucu esizodwa sokungcolo uyambona lo muntu uclean incwasimende muhle noma ukhuluma kahle ukhuluma ngesizotha unenhlonipho. Ngithi yabona mase kuthiwa angivumi lo ngabe ngifuna ukuvuma umuntu onjani he is the one nenhliziyo yami confirm noma athave ngiyithanda bandla lengane akuvi right inkosi yami. Hey ngicela ukukutshela ukuthi isonto lalijabulile because babe ngithanda kulesonto indlela enganginikela ngalo kulesonto nalo bhuti babemthanda indlela ayeyinikela ngalo ubhuti umlungisi wayenikela ngalo kulesonto.
umlungisi idlamuka. Ayisishadeke manje omuhle umshado le. Ngicela ukukutshela ukuthi ingubo yami yomshado kwakuyingubo yaNokusho, indawo esasishadela kuyona kwakuyindawo kaNokusho. Sho ukuthi ke manje sengumama ubani, sengumama uDlamuka. Istory ke ngizontshela sona ngaleli langa leli ngisazolotsholwa. Ukuthi ubaba wezwe ngani ukuthi ngizolotsholwa. Ngicela ukukutshela ukuthi ubaba wafika ngelanga lamalobolo, wafike washaqa imali phansi emalotsholweni. Ngicela ukukutshela ukuthi obhuti bama basukuma mama ngeenyawo nabafundisi basenkonzweni mama ngeenyawo waphuca ubaba imali ngoba kwaziwa ukuthi ubaba uyindoda enjani, indoda engasikhulisanga sikhule sihlupheka. Hey mina ukuthi ubaba ubugovu wengenelwe yini ubugovu omnje. Wahambela mbathi impela abafundisi ungababona begqokothayi lapha okhololo bebahle ucabanga ukuthi ingelosi babezothi hayi miyekeni vele ubaba wakhe bathi abafundisi kubukhona gede bathi gede abafundisi sekusele nje ukuthi banqaphe bathuka inhlamba kodwa basebebheje bebomvu ukuthi ngeke sidlala indoda thina ehluphekisa umfazi nezingane. Ake bakwethu umshado wethu umuhle kwalilizelwa sengiyoba manje ubanike uMrs Dlamuka. Into engangi-excited yona ngiyoba uMrs Dlamuka, umkhwenyana wami akanabo abazali. So bingekho indaba yokuthi mhlawumbe ngizohamba ngiyokotiza emzini noma ini. Bengiya straight to umuzi womnyeni wami ngiyohlala naye ngqo straight. Ake ngicela ukunitshela ukuthi ngifike-ke endlini la ekhaya engishadele khona. Ngithi ngisafika nje ngihlala hayibo umyeni wami mangabade ngihleli uyasukuma avuthule alungise aqondise la kade ngihleli khona. Mangabe ngithi ngiyasukuma umyeni wami yabona ihlo lakhe liyangilandela ngathi nje uphilela ukulungisa udamage wami. Ngisho noma ngikhuluma amagama kumele ngiwabale asho ukuthi akumelanga ukhulume kanje igama leli kumele umise kanje ukhulume ngaleli igama, understand? Athi lelo aninayo inhlonipho egcwele, aninayo inhlonipho eyanele, alinaso izotha esanele. Hey kwazi wangibhora umyeni ngo day 1. Uyabona lento ukuthi asijolanga sakhethana enkonzweni wangibhora umyeni ngo day 1. Ake ngicela ukunitshela umnyeni-ke mangabe sifika le ndlini wathi angihambe ngiyoxubha, wanginikeza iflosi, wanginikeza isixubho, wanginikeza ama-toothbrush, wanginikeza i-mouthwash. Wase sangihambe ngiyoxubha ngigeze. Ngifika bafethu singakahlali ngisho nokuhlala phansi. Ayimi ngiqeda ukugeza. Hawu-ke ngicela ukunitshela ukuthi laphayana-ke kuloya muzi before kwenziwe inkonzo yekamero kuyagezwa. After inkonzo yekamero kuyagezwa, kuyaxubha, kuyafloswa, kwenziwa yonke into. Muqeda ukudla uwasha isitsha immediately. Muqeda ukupheka ukhipha ukudla, ukuthulula unezitsha zakhona pakisha ngakho. Ukuthulule zinama ventilator khona zokupholisa, ukuthulula ukudla uwasha amabhodwe, usule yonke into ukorobhe. Kukorojwa kathathu kuloya muzi, korojwa ekseni, emini, ntambama, udaside. Hayi, angiyazi-ke mina into enje. Angiyazi mina into enje. Yazi uthi udla endlini umkhwenyana ugebhe ngedustpan. Ayancipha-ke injabulo yami ngiqeda ukungena kulomshado. Yancipha injabulo yami yabancane, you understand? Yancipha impela yabancane. Imoto kuloya muzi, imoto ohamba ngayo iwashwa every day. Every day imoto iyawashwa. Yabo mangabe siphuma endlini uthi smile, mesiphuma endlini siya enkonzweni sigqoka ingubo ezifaniselwayo, ezifanayo, sifaniselane athi smile enkonzweni, you must always smile, abantu babone ukuthi ujabulile kulomshado. Kuphi khona angijabulile next mina kulomshado, yini nje into engijabulile kulomshado. Ngihambe ngiyoxoxela uma wami ukuthi hayi ma angihleli kahle neze kuloya mshado. Uma angibalisele zakhe izitori athe yami indoda mntana yami yayiqonywa izibuye ingithelele ngedrop, ingithelele ngezifo ezithelelana ngocansi, izifo zocansi, ingithelele mntana yami ngangihlezi ngimilwe ama-cornflower, ngimilwe yini sengiphila ngemjovo. Uyayibona le yakho ayiqomi ibheke wena 24/7. Wena kumele uyi-understand ukuthi indoda yakho ifunani, ithanda kanjani ukuze kube nokuthula endlini, nawe uzame ukuthi wenze ngale ndlela le ethanda ngayo. Once wenza ngalo ndlela leyo kuzoba nokuthula endlini, kuzoba smooth endlini, angeke kube khona ukuxabana. Wena qoqa
washa, geza, xubha, flosa. Muqeda ukudla washisa itsha, washiza itsha, ukorobhe indonga, uzukorobhe indonga, ukhuthale, ube umfazi okhuthele, uthenge into zakhona, ama-detergents, yonke into, ube busy. Ayi bakwethu, ngisithathe isiluleko samama. Ngibuyele emuva, yabona kule ndoda nami sengixoxa nge-cleanliness, yabona ngathi sesikhuluma ilanguage efanayo, sengisikhwishi ngiclean. Indlela iyayijabulele ngayo indoda yami uDlamuka. Anyway, indoda yami udokotela uDr Dlamuka. Wejabulile in such a way that wangithengela imoto entsha. Wangithengela ingquzumela yemoto entsha because nje sasesikhuluma ilanguage ye-cleanliness, sekuclean endlini. Into adingixaka mangabe umnyeni wami eyogeza. Wehamba i-hour lonke njalo ntambama. Wehamba i-hour lonke. Angisho nginixoxelile ukuthi la endlini kuyagezwa njalo. Before kwenziwe inkonzo nje noma kuthiwa ebusuku kanjani uyaqhwetshwa athi ubaba sengiyafisa ngicela ukuthi uye ebathroom uyogeza. Ahamba ogeza. Nithi niqede ngisho noma kuthiwa u12 ebusuku kumele uphinde ubuyele khona uyovakashela ibathroom uphinde ugeze. Mhlawumbe usefisa futhi ukukuvusa futhi ngabo 5 noma ngabo 2. Before wena nje anything uzoqala ebath, uflose, uxubhe, umouthwash, ugeze, ugcobe ube clean, ubuye uze kubaba. Uthi nje uqede ubuyele khona uphinde uyovakashela ishawa. So njalo ntambama ubaba mangabe buye emsebenzini bekathatha isikhathi ebathroom, athatha i-hour kuyela amahora amabili, sometimes even more. Mangabe ngimbuza ngithi mina indaba uthatha isikhathi eside ngantambama athi yila esuke ikhuhla khona ekhipha wonke ama-germs asesibhedlela. Angitshela ukuthi isho ukuthi iprocedure yodokotela ke wenesikhwama sakhe esasingavulwa wengicelile sicela ngasivuli kwakuyisikhwama esikhulu because ethi kunama detergents wakhe adethenjila ngawo axosha ngawo ama-germs asesibhedlela ucela ngathinti lezinto into zakhe zokugeza ama-germs asesibhedlela akafuna ukuthi ngithathela kuthinteke lama-germs ngihambe ngiyothinta yonke indawo. Kwakunendawo nje ebathroom lethu kwakunekhabethe elide ehlala khona lesikhwama sakhe kuyena kuphela othinta lapho kungavulwa enokhiye wakhona ekhiya. Futhi nami ngingayixaki, you understand, because ngathi mangabe ngifika wangitshengisa ukuthi yabona lana hlala isikhwama sami esinama detergents futhi wasivula isikhwama ngawabona ama-detergents phakathi washo ukuthi mangabe buye esibhedlela uyayigeza ucela ngingathinti la. So nami angikaze ngixake ngokuthinta. Shukuthi emshadweni wethu ingane asakabi nazo. Ubaba uyangicalculathela unekhalende la bhala khona ukuthi ngosuku olukuthi uyile einsukwini zakho uyile esikhathini ngosuku olukuthi sizosebenzisa ijazi lomkhwenyana mangabe senza inkonzo yekamero ngoba izona insuku lezo ozokhulelwa ngazo. Athi yena ka believe kwi system yokubhoncula so bekagqoka ijazi lomkhwenyana ngalozo insuku lezo lezi athi mina ngingakhetha ngaso isisu. Udokotela ke vele anyway after all you understand when a calendar msiqedwe ukwenza inkonzo yekamela uyabhala ekhalendeni ufica indoda serious ijuluka ibazite ibhala ikhalenda lokuthi ngikhulelwa nini. Ake ubaba sisashadile kuqaleke manje emsebenzini la asebenza khona esho udokotela abuye angitshela ukuthi usenama call out asebusuku sekukhona nje ama-hours awu-3 or 4 hours ekumele ukuthi ahambe ayowenza njalo ebusuku but just for few hours mase uyabuya. I futhi ngi-understand ayisho odokotela abanjalo banama call out bayabizwa ntontoni into enjengalezo ngi-understand ukuthi odokotela abanjalo. Ngicela ukuntshela ke ubaba ke abe nezinsuku la ahamba khona subiziwe esibhedlela ahambe abuye futhi after 3 hours or 4 hours abuye futhi siqhubeke nempilo kugezwe qhutshwe nokugezwa kulalwe siphumule. Ngelinye ilanga ke ngephutha yabona ubaba uyile nhlobo lokuthi endlini akufunakali kuwe ngisho into encane akufunakali ukuthi nje kube nento ewayo equngquluzayo into ewayo kumele yonke into siyenze ngomnono bekati. Uyamazi umuntu onomnono bekati noma ehamba uyacothoza akahambi nje ukudlambuzidlambu uthi nje muhamba kumele ucothoze ungabi intombi exosha umkhwenyana emzini muhamba nje akungazwakala ukuthi uhambile kumele uhambe ngingazwakala nomunye umuntu elele angaphazamiseki ebusuku.
Angazi ukuthi ngalolo langa ubaba washelela kanjani, washibilika nje isandla sakhe sashaya ifoni yami ngiyiphethe. Ifoni yami iyaphahlazeka phansi. Yathi mangabe iphahlazeka phansi kwachithe ko inki nani you understand nje screen saba blank saba blank. Wasethi ubaba, you know what, ngizokulungisela ifoni yakho, ngizoyifixa noma ngikuthengele ifoni entsha. Okwamanje ungasebenzisa kwakune iPhone yakhe yakudala. Athi ngasebenzisa iPhone yakhe yakudala okwesikhashana because une iPhone entsha. Ngingabi nankinga ke, vele ayisa right iPhone yakhe yakudala. Ngifake iSIM card yami ngisebenzisa kwalozo insukwane esuzongithengela ifoni entsha noma uzoyilungisa le iscreen. Niyayazi ke lento ye-iPhone ukuthi mangabe ngena i-email efonini yakhe eyodwa nakulenye ifoni i-notification izovela. Mangabe ngena i-YouTube notification efonini yakho nakulenye ifoni i-notification izovela. Hayibo, kuvela enye notification yento engayazi, a website that I don't even know. Ngingofoze mina kule notification. Ayisho kunekhadi lami la ngitshethe ama notification ami, kanti akukho njalo, kungena i-notification kababa. Jess Maria mangabe ngingena kule notification yababa ngibone isite bafethu private engena abantu abadiscreet kuphela. Laphayana ungena ngokuthi ithini profession yakho, uhola malini, unamalini, uhlonipheke kangakanani, how much are you willing ukuriska isithunzi sakho. Kukhona la ekufungwa khona ukuthi wena waveza le web page or le website intoni ozoyithola, watshengisa abantu whatever leyenzakala lana, ithini punishment yakho. Shukuthi mangabe ungena lapha kufana nokuthi unikela ngempilo yakho ukuthi I will make sure ukuthi ngiyayiprotecta le mfihlo yethu. Ngicela ukukutshana kuleya web page ngibona indoda yami igqoka ama-Crocs, igqoka ama-lingerie, you understand, bathroom yakwami. Indoda yami ishaya ama-pose, indoda yami iyatwerka, igqoka ama-Crocs abomvu, lingerie ebomvu, indoda yami igqoka i-G-string. Ngicela ukukutshela ukuthi intambama ngekhathi zantambama kune club thizeni indoda yami bayiphostela imali eyinqeni iyatwerka. My own man, my own husband, uDr Dlamuka. Ngibkhuni ngoba angiqulekanga ngaleliya langa. Ngibkhuni nje ngoba angiqulekanga ngaleliya langa. Ibuye ke indoda yami, angisho yabuya emsebenzini, yafike yageza, yasiyahamba futhi yabuya yathi isiya kwilontonjana yango9, isiya kwi call out yasebusuku. Angithule bafethu ungabuzi lutho, ibuye kwakuzoba umgqibelo ngakusasa, ingasebenzi ingayindawo. Mibuya indoda ibuya isine idea yokuthi mina ngibonile into zayo, because kunomuntu obecommentile wathi hayi ubushisa la izolo. Indoda yangaphendula. Shukuthi lo muntu mekufikwa le ufika uyayibuza indoda ukuthi hawu ngithe ubushisa wangakhomenta sesinenkinga yini sixabene. Endodeni yami immediately kwafika ukuthi shukuthi sengibonile, shukuthi ama notifications angenele ofithi indoda yami was not aware, because mina ngase ngivulile i-notification ngale endodeni yami kwasekumake ukuthi i-notification ifundiwe i-notification esiyabona nje ifundiwe i-notification ifundwe yimina. Indoda yami ibuya isidinwe iganunwabo, idinelwe mina. Iyona egqoka ama-Crocs njalo ishade nami, kodwa idinelwe mina, iyangithethisa ukuthi ngisithathaphi isibindi sokuthi ngivule into zayo. Ngoba mina engangikhamisile la kwaze kwawe ifoni kwakhamise mina, manje mina sengisithathaphi isibindi sokuthi ngivule izinto zayo. Ngithi mina wo kababa, ibambe lapho. Ngikhatheli le abuse yakho ungigezisa la. Kanti wena unemkhuba yakho yenzayo la emakhoneni. Ngicela ukukutshela ukuthi babethi mangabe beyishayela imali lapha beyiphonsela imali, lo muntu ophonsa imali asho ukuthi enza ithi mnyawu la khekhethe. Ubona indoda yami ijiki ibe yikati ithi mnyawu la khekhethe, athi mu la khekhawu. Ubona indoda yami sizenza inkomo kuthiwa la khedonki. Ubona indoda yami singqesheza engathi imbongolo, uyibona usihamba engathi ihashi, yenza whatever labantu abayithelela imali abathi ayiyenze. Sengiyambuza ke mina ukuthi imkhuba mini lo oyenzayo.
Mkhuba muni lo oyenzayo? Awungixoxela ukuthi mkhuba mini lo oyenzayo, awungitshele. Yizini lezi zinto lezo ozenzayo? Lingathini ibandla mangase lithole lento le? Yizini lento ozenzayo? Indoda yami idisclose-ke isho ukuthi ifila good mangabe iyenza lezi zinto. Ake mase ngiyamtshela ukuthi mina ngeke ngikwazi ukuba ingxenye yalomshado, ngizophuma ngihambe ngiwushiye lo mshado. Yasiyangibuza ukuthi ngobe sengithini ebantwini mangabe sebengibuza ukuthi ngawuyekelani umshado. Ngiyothi ngawuyekelani saxatshaniswa yini emshadweni. Ngithi ngqi. Ngithule ngoba nangumuntu engibuza ibhasi ibhaliwe. Ake mase yangitshela akathi uke wezwa wena ukuthi mina nganginomakoti before owasheshe wadlula emhlabeni. Angisho uyakwazi lokho wakuzwa lokho ukuthi abafundisi bangabe bekhuluma nawe bangitshela ukuthi ngiyinsizwe encane ngashada unkosikazi washona ngakapheli ngisho nonyaka. Lalela la ke ntombazane, akekho umuntu ophuma la aphume esaphila ahambe ayospreada imfihlo yami sengiyifihle impilo yami yonke because ngikhule kanjena mina ngishaya lezi. Abazali bami bashawe i-heart attack bethola ngale indaba. Bafa bangcwatshwa. So nawe ke ntombazane muphuma kulomshado uphuma ngebhokisi la endlini. Angeke ngize ngikudedele uphila. Angitshele athi futhi kusasa akekho umuntu oyemsebenzini, awindawo siyahlala la endlini. Sihlala le endlini silungise lento le ukuthi uya decide ukuthi uyaphila noma uyahamba. Kube nzima ke, kube nzima zonke le ndaba engiyitshenwa yilo ndoda. Ayi kulalwe ngivule ihlelo lodwa ngihlale kusofa kuze kuse ngivule ihlo nomathi ubuthongo buyavela ngivule ihlelo lodwa nje ngingafuni ukulala because angazi ukuthi ngangenzani le ndaba le ndoda ebusuku. Ayiyona ilele lapha ihonqe iyahonqa okhiye bendlu ibakhiyile icamele kubona. Akukho ukuthi mhlawumbe ngabathatha ngihambe ngiyovula ifoni yami isikuyona, ilaptop ikuyona. Konke ukugonile lapha embedeni. Indoda yami every morning ngithatha ama-vitamin. Ngivuke ngithatha amaphilisi okulala, ngivula ama-capsule edla ama-vitamin ama-capsule. Ngivula ama-capsule ayo ama-vitamin, ngigqishe amaphilisi okulala ngwa-overdose kulama-capsule. Amaphilisi okulala bekwamaphilisi omncane la inkinobhona eyincane ngiwagxishe ngiwafake mhlawumbe nga-4 or nga-5 imvuthuluka yawo i-capsule sengwagayile. Ileli yahonqa kwabo igabe ngokuthi umufuna ukuphuma la sho uzothatha ukhiyela ngaphansi kwesandla sami. Ayivuke ekseni makwabo iqala ingibhose around ithi usakhona usahleli lapha esofeni hamba ogeza. Hey ithi ivuka ithi ngihambe ngiyogeza nayigeze iphuza ama-vitamin ayo. Ithi mama ingihlalise ingibheke emehlweni ithi siphuma kanjani ke kulolu daba, siphuma kanjani kulolu daba. Kuthe kusanjalo umuntu avelane azele, umuntu avelana azele ngiphume ngibaleke azela lale ngobuseda kwamaphilisi ngithatha ama-phones ngibaleke. Mengiqeda ukubaleka ngihambe ngiyokwenza i-protection order against le ndoda ngiphinde futhi ngivulele icala. Ngivule icala ngenze i-protection order against le ndoda nokuthi ingawuthinta umndeni wami because yangisabisile nje yoqothula kwasani ekhaya. Ngisho nje ukuthi if anything happens to me yiyo le ndoda kumele ibheke because ikhulumile sinonkosikazi wayo yokuqala yamenza kanjani. Ngifonele nomndeni wonkosikazi wokuqala ngisho ukuthi hey ngicela nibheke indaba yengane yenu nangilondoda ungitshele kanje uthe kunesimo esinjengalesi. Ubaba wendodakazi leyo yokuqala unkosikazi wokuqala weshadena le ndoda wathi indoda ilele yavuka isivuso yelo yababa wezidlamlilo ke le yababa wezidlamlilo nje sasendaweni kwavuka umntwana uvuka lo baba lo usekhona la uzomconfronta ngokuthi ubulele ingane yakhe. Shukuthi lesesami lo wami umuntu onamaqhinga kakhulu oplan izinto kakhulu athi hayi baba ungahamba uyo-apply ecourt ucela ambulwe umntanakho kucheckwe kwenza ubufakazi ngangimthanda kabi ngangeke ngimenze into enjalo akangathi lo mangabe ehlula umshado masefuna ukuthi afake nina engcabanweni mina enginazo naye. Ubaba wentomazane athi lalela la
lizophuma iqiniso, otherwise mina ngizokusolva ngalezi zami izandla lezi. Mina indaba zamaphoyisa vele angizingeni, ngizozenzela yami investigation. Ngathola nje wo unto you mfanami, wo unto you. Kanti lo wami uxolisa nje ngoba uplane ukuthi ufuna ukuthi ahamba yohlasela kuqala ukuze lento le iphele nje kube ngathi ayikazi ibe khona. Yazi ubezohlasela kanjani ke weplan ukuthi uzophatha umjovo ozophithanisa lo babezala wakhe waqala ingqondo ukuze mangabe sekufika kuzo investigator kutholakala ukuthi lo muntu uyilahlekelwe ikhanda akaphilile kahle engqondweni. Shukuthi ubabezala uplane yena naye unamaplani ubabezala walomakoti waqala uplane ukuthi yena uzofika kandoda yami afike ayikidnaphe ahambe nayo ahamba ayoyishaya le angayishayele endlini yayo because kuzothiwa i-trespassing. Weplan ukuthi uzofika ebusuku. Shukuthi uhamba nezikimu zakhe ke lo babezala wokuqala uhamba nezikimu zakhe ezinye igebengu zakhe ezinye. Imoto yakhe uyishiye ngaphakathi ejaridini wahamba ngemoto yegebengu. So mesifika lesami sitshela ukuthi ukhona ulaphakathi. Awuke kanti ubabezala uzofika ambone nezigebengu zakhe ukuthi nangu lo kwami afike ke bamshaye kabucayi inyani impela ukuthi ngathi umphefumulo usuzophuma. Mangabe bebiza amaphoyisa amaphoyisa athi bathi emaphoyiseni self defense. Ahlale kwikhoma ke lo ahlale kwikhoma nami sengijabulile ukuthi okay into zethu uright lapha kwikhoma. Esibhedlela sebengitshela ukuthi hayi kuzomela ukuthi imshini ngiyicime. Angisho ngishadile naye ngokusemthethweni ngine right angisayineka amaphepha ukuthi imshini angizoyicima. Ake kungcwatsheke angcatshwe umuntu wami kungcwatshwe vele emngcwabeni wakhe ngangenandaba vele nje ngathi nje akashiswe washiswa ngempela kwangcatshwa nebandla lamngcwaba kwaphela kanjalo usengcwatshwe umuntu wami. Ngaloso sikhathi mina bese ngibuyele ekhaya, you understand, bese ngibuyele ekhaya. Ngithe mangabe ngisabuyele ekhaya ubaba sithole indaba zokuthi ubaba uyawuthengisa lo muzi lo oyikhaya lethu esihleli kulona. Ubaba wami my biological father. Angazi mina ubaba usiwengeno le idemoni elinamarabi, idemoni elinganaka ukuphumula elingakuthandi nje ukuphumula. Ubaba uyawuthengisa umuzi sihleli phakathi sinomama. Ngicela ukunitshela ukuthi nasangeke sidlale ubaba noma sesikhulile impilo sesi understand. Umana ahambe aye enkantolo ahamba yomisa isale yomuzi ukuthi we are married in community of property. Angivumelani nalento indoda eyenzayo. Shukuthi scam lento because uthengisa umuzi wethu ngokwakhe yedwa singavumeleni. Ake imisweke indaba yokuthengwa kwalomuzi ne offer of purchase kade sizonikeza umuntu ozothenga umuzi nayo indaba yakhona ikhanselwe. Ake bafethu mina lapho sengiplane ukuthi umuzi waleya ndoda loyana ngizowuthengisa angekwazi ukuhlala emzini waleya ndoda ngizowuthengisa ngithenge umuzi omusha. Okwesikhashana ngangisabuyele ekhaya ngihlala nomama. Ngicela ukunitshela kwathi ngelinye ilanga sengiplane ukuthi ngizowuthengisa kwavelane nje ngazumeka kwathiwa abantu abazobona umuzi bazofika ngakusasa. Lapho umuzi awukliniwe umuzi nje usesimweni esingekho right. Ngicela ukunitshela ukuthi ngicele abanye osisi basesontweni abawu2 ababengasebenzi ngaloso sikhathi. Ngithi ngicela bambe bayongisiza ukuthi ngithi uklina lapha endlini yale ndoda because kunama clients azayo kusasa azobona umuzi. Shukuthi labantu ababekade bezoba amabhaya alomuzi bebekade bengahlali kuloyo province. Bebedlula bezosheshe babuyele kwiprovince yabo mase ke bazobuya sebezohlala kule ndawo ngokusemthethweni. So they want to buy a house before bazomove la sebezosebenzela kule ndawo le engala. Bathi nje banosuku la kusasa kuphela. Ayi manje sesiyakhwishizela ke ngiorganize osisi ukuthi sihambe siyoklina lapha yana because nje sashiya isimo sisimbi. Ake bakwethu
mangabe sifika ngisho sifike ebusuku kumnyama kulendlu mangabe sifika sizwa ubuhashahwasha kulendlu. Guess what? Mangabe sikhanyisa amalambu sesithukile nasesihayiza sifuna ukubaleka. Guess what? Indoda engangishade nayo ayikaze yashona. Ayikaze yafa. Leya nto yekhoma it was all fake. Yayikhuluma nalo yadokotela nje singenze ngathi ngikuyikhoma angikho kuyikhoma ntontontoni. Yayisenje isinamanye amaplan ngoba isaba ukuthi izoface amacala inamaplan ukuthi izohamba iyosebenza kwezinye indawo la ekusebenza khona odokotela abablacklistiwe abangasasebenza ebudokoteleni kodwa befundile bekwazi ukudokotela ama black market doctors. Ngifica indoda yami isapakisha into zayo ipakisha amaqhokusayo because iyawathanda ipakisha nento eyidingayo kanti inemali eyifihlile la endlini ngaphansi kunomgodi efihla khona imali ipakisha kwalo mali isimisela ukuthi ayiyavamusha. Shukuthi indoda yami yazi ukuthi ngelinye ilanga liyofika ilanga nje imali yayingakanani imali yakulo mgodi owawusendlini. Kwakuyindimbane zemali. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yami ukuthi Sibhamu yayisithathephi mina ngangazi ukuthi ngishade noGabadiya. Yazi ifilimu imovie mina ngathi ngishade neNceku imovie yasikhomba ngeSibhamu indoda. Yasikhomba ngeSibhamu indoda yathi one side. Kanti kwakuneNceku incekukazi yayisasele ngaphandle sasu3 kwakuyincekazi ezimbili plus nami yayisasele ngaphandle isaqoqa izinto zokuklina emotweni kwenzakala konke lokhu ilunguzile. Yayiqhamukela ngemuva ke indoda yami yayithi vuthu ngesigodi esingakanani iyaquleka. Yaboshwa indoda yaboshwa yayiswa epolice station ukuthi nangumuntu ofake ukufa kwakhe. Ngicela ukunitshela ukuthi leyo nto leyo ingcekukazi nathi sasesikhuluma on social media ukuze sibe protected because amaphoyisa wengamprotector asazi mhlawumbe ikhona ezinye izimali ayigqibile somewhere wengamprotector akwazi ukuthi icala aluwine noma nje akhishe noma lahlekiswe noma kwenziwe njani. Ngicela ukunitshela ukuthi sayikhuluma on social media le ndaba sayikhuluma ngempela indoda yami yagwetshwa ejele igetshelwa amacalayo. Bafethu ngicela ukunitshela ukuthi sengiyibuka yonke lento le ukuthi indoda yami yayithe yona ifuna ukushiswa ukuthi isho ukuthi iyayazi ukuthi mangabe kufika isimo esinjengalesi izoyijova kube ngathi ishonile laba abashisayo basinikeza umlotha esingazi nokuthi basicaphunela umlotha kabani. Because nje yayibhalile kwakwazi wonke umuntu noma isizoshona ukuthi bazalwane mengishona mina ngoshiswa I prefer ukushiswa. Wonke umuntu wayazi ukuthi iphupho layo kanti iphupho lalo lali calculated ayazi ukuthi mabe kufika izikhathi ezinjengalezi iyokwenza njani. La sengithi inkanyamba isivalelwe ejele. Guess what? Istory imasiqala. Ima umdlalo uqala ngoba indoda yami mina ngazi ukuthi indoda yami iyovalelwe ejele. Ngasi iyovalelwe ejele kanti indoda nje yakhishwa ngama back door kwagcwalisa imininingwane ukuthi ikhona la ejele yakhishwa ngama back door yahamba yayosebenza nalama mafia ayo yokuthi iyosebenza kwi black market ezudokotela. Ngelinye ilanga ngithi hayi man nothi ngeke ngivuke ngihambe ngiyoyiconfronta le ndoda ngiyiqonde sibhekane naye emehlweni. Hayi mangabe ngifika ngisho ukuthi ngizovakashela ubani ngisho emabhukwini kukhona ukuthi kuvela ukuthi indoda ikhona. Ngicela ukukutshela ukuthi kwathiwa mangabe sengilethelwe indoda yami kwayizela esinye isiqwabadiya nje engingasazi. Hayi ke ngareporta ke kwavalwa ijele lathi ilona uMr Dlamuka umlungisi Dlamuka uyena mlungisi Dlamuka udokotela lo weboshela ukuthi nokuthi mangabe ngithi ngiyabheka ithikithi lakhona neID number yakhe kutshengisa ukuthi uDlamuka uyena lo. Mangabe kiwa ngisho nase Home Affairs kuvela ukuthi kushintshiwe ngisho nesithombe kuvela isithombe salesiqwabadiya lesi. Ake bafethu it's when I've realized ukuthi imali ithenga ngisho nanoma yini. uDlamuka la akhona ngicela ukunitshela ukuthi uDlamuka uyayiphilela la kakhona ubhizi ngezinto zakhe. Mhlambe ngelinye ilanga
uyongivakashela nje azongibona endlini athi nje uzongihlukumeza athi ukungititinya kancane. Kodwa-ke I've taken a decision ngaphakathi kumina ukuthi ngizokhuphila impilo yami ngokukhululeka. Angeke ngiphile impilo yami ngilo ngigade ngithuka izanya ngithi uzoqhamuka ngelinye ilanga uDlamuka umlungisi azongihetha. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje. Isiyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.